ngifisa ukuthi ngikhulume la nabalali bokhozi ngalesikhathi yabo ngendaba wena Gwala nami ngangiphathanga kahle nami ngishaqisile ngamangala kodwa ke angifisa abalali bokhozi FM ukuthi bethuke njengoba ngizwa namhlanje ngisebenzele ekhaya ngizoqhubeka ngisebenzele ekhaya insuku ezithize kusho ukuthi ngolesibili ngapost ivideo lapha nabayibona ku Facebook na ku Instagram la khona ngahamba ngayo hlola for iCovid-19 yabuya ke imiphumela izolo mini yaqinisekisa ukuthi cha leli gciwane litholakele kimi nginalo kusukela ke osukwini lwayizolo cishe babonile abanye sebezona seyindabeni babona namaphephandaba amanye eseqale update enkundleni zokuxhumana ukuthi SABC eThekwini kuno sisebenzi sitholakele ukuthi sinaleli gciwane yimina ke lo impela kodwa engifisa abaleli bakwazi ukuthi impawu nezincane nginazo akho lutho nje ngiyayiphilela ngiright ngigrand and izathu zokuthi ngihambe ngiyokwenza lama test noma ngiyohlola yingenxa ukuthi ngize ngabhala ngathi ku Facebook na Instagram ngithi guys njengoba nibona le video ngizotesta la ngizohlolela iCovid-19 ngoba khona la kufanele ngibe khona eqaleni kaJune manje kufanele ukuthi ngihlolele igciwane lecorona ukuze ngikwazi ukuthi qiniseke ukuthi manginalo ngikwazi ukungena lapha ngithi ngifuna ukuba khona ngoba awungeni khona ungasihlolelanga legciwane yabuya ke imiphumela ke isithi ke positive okusho ukuthi ke litholakele kimi nginalo kodwa kube kungekho nezimpawu ezikhona ezikhombisa ukuthi ngiyagula noma nginomkhuhlane akho lutho nje ngiyayiphilela so ke isifundo engisibonile la nengisifundile sokuthi kungenzeka ukuthi sibona simqemane sonke siyaphila si grand si right kanti kungenzeka ligciwane selikhona selihleli kithini ingakho ngithi nje ke bakwethu wonke umuntu akasukuma ayobheka ayohlola ngoba into ayincomile udokotela ukuthi kusheshe kubonakale kimi ukuthi likhona ukuze likwazi ukunqandeka ngibe ngingakaguli ngibe ngingakakhombisa izimpawu zokugula noma zomkhuhlane noma ngabe ngezana so ke ilokho nje ngifisa ukudlula kusela abaleli bokhozi FM ukuthi cha amaphaphu phansi ngigrand ngiright ngizoqhubeka ngisebenzele ekhaya angiguli bakwethu anginalutho kodwa igciwane kuthiwe likhona baqinisekisile lokho ingakho ngithi nje amaphaphu phansi abaleli bami bangithuki nani njengoza kwethu ukhetha nono Ncebo Mackenzie Ayanda Milanzi nomanje amagwaza nabo bonke abanye abasakazi noza ukuthi sisebenza nabo khosini nase SABC ningethuki bakwethu ngiright ngigrand ngizoba right futhi hayi ke mfana hayi uyibeke kwazwakala kucacele nje wonke umuntu okay yeah sengisho ukuthi ke koyabe sethiwa koyabe sephuma ihloko bakwethu emaphepheni sekuthiwa okhozi ubangwa nezibi kwembula kwembesa cha right hayi right mnam hayi ngiyabanga phela yiko ngitasheshe ngisho nje ngiyakubona umqemane mfana siyabonga kakhulu nangaleyo ncazelo mfowethu kuhle kakhulu sibambisene kamnandi namhlanje kuseni noma bekunomkhixixixi lapha nalapha ya kodwa ke ngoba sisacathula kulesi simo